Kuhlale kuyintokozo ukuthi sibukwazi ukuthi sibheke udaba lamaphupho okufanele nisicela kwenu ukusubscribe ukulike ukuba imember ye-channel. Umember kusuka umuntu onganikela ngemali engango-R9 ngu-R30 noma ngu-R99. It depends on your choosing. Siyacela ukuthi nizokubalile nokufanele ungaba umuntu owumlandeli wale channel bese usendisa le number kuso9 ekuseni la 5 ntambama kuphela. Ungawusendisa WhatsApp, ungasendisa ama-SMS, ungasendisa ama-voice note. Ngiyacela unless outside the borders of RSA ungawusendisa WhatsApp, but nakhona let me first. So sibheka la udaba lamaphupho njengenjwayelo. uNkosinathi Dlamuka uNkosinathi Dlamuka udlamuka uthi ukuphupha insimi ivumile kusho ukuthi akathi ngicela ukubuza nanti iphupho ngiphupha insimu ivumile iyinhle. The manner of approach ngenza ukuthi especially abantu abagugile, ngiyacabanga ukuthi abantu esikhuluma nabo la ku YouTube most of them bagugile badala even kunami. Then the manner of approach is very important. Futhi kubalekile ukuthi isawubona ngicela ungichazele nanti iphupho noma ke ngicela ukubuza nanti iphupho bese uhlala udabeni lwakho. Yabona lokho kwehla kahle nakimi nami emoyeni ngiyayenkuzo kwehla kahle. Yabona asenze kanjena yini insimu ingaba yifield, omunye ngathi it's a field, ingaba yifield yama vegetable, field yama fruits, field of ama crops. Yabo kungaba insimu yombila, insimu yezithelo, insimu yezitshalo. Kuzofana na konke lokushinta yodwa kusho into esimila. So la sibheka nje insimu in general noma ngabe yani. So number 1, uma uphuphe insimu kuwuphawu luhle uma ithelile noma iluhlaza, lokho kusho inhlanhla nokuthi umsamo wakho muhle futhi asikho isikhalo nesikweletu esikuhlalele njengamanje ezidalweni zakho. 2, kwesinye isikhathi kuyenzeka uma uphupha insimu kuba uphawu luhluma ithelile noma iluhlaza, lokho kusho ingcebo nentuthuko kanye nempumelelo enkulu ezofika kuwe ngemuva kokuzikhandla kanye nokulinda isikhathi eside. U-Amos 9:14 ngiyakubuyisa uIsrayeli ekuthunjweni, uyakwakha imizi uhlale kuyo, uyakutshala isivini uphuze iwayini lazo, uyakwenza izivande udle izithelo zazo. U-Isaya 65:21 bayakwakha izindlu bahlale kuzo, bayakutshala isivini badle izithelo zazo. Kanti uJeremiya 20:5 yakhani izindlu nihlale kuzo, tshala namasimu nidle izithelo zawo. Number 3, omunye angayibheka kanje, uma uphupha la insimu kuwuphawu luhluma ithelile noma ihlaza, lokho kusho ukuthi ke uzowuthola umvuzo omuhle futhi omkhulu owulindele njengamanje uma kungukuthi ungumtshali izimali kunala utshale khona izimali noma unebhizinisi oluqalile noma umhlaba oqalile noma uqhubha njengamanje. Umshumeli 2:5 ngazenzela izivande zamahlathi, ngatshala khona imithi enesithelo zezinhlobo zonke. 4, omunye angibheka kanje angathi uma uphupha la insimu kuwuphawu luhluma ithelile noma ke iluhlaza, lokho kusho ukuthi ke uzodlondlobala wena futhi uzophumelela wehlule zonke ingqinamba ezikuhlaselayo. Futhi nangaphezulu kwenkinga lengqinamba ubhekele nazo manje wena uzodlondlobala, uzophumelela. Yabo okanye ungaba nawo usizo kubantu. U-Isaiah 58:11 uJehova uyakuhola njalo usuthisa umphefumulo wakho ezindaweni ezomileyo, akuqinisa amathambo akho, uyakuba njengensimu eniselweyo njengenangemithombo yamanzi omanzi awo angaphuthi. 5, omunye uzoyibheka kanje angathi uma uphupha la insimu kuwuphawu luhluma ithelile noma ihlaza, lungabe lusho nje ukuthi wena umuhle umnene futhi abantu abaningi bathembele kuwe noma babukela kuwe. Isihlabelelo sehlabelo 4:15 isiphetho sensimu umthombo wamanzi aphilayo sifufula saseLebanon. 6, kuyenzeka kasivale kanje uma bofuthi insimu komunye umuntu ungaba uphawu luhluma ithelile noma ihlaza olungabe lusho ngesikhathi esihle sokulunga kwempilo, ukufezeka kwezifiso noma ukukhulelwa kwesinye isikhathi. Futhi number 6 sithi thina uma lensimu ithelile
noma ihlaza lusho isikhathi esihle sokulunga kwempilo noma sokuqala kokulunga kwempilo yakho ngoba ukufeza kwezifiso zakho okanye ukukhulelwa komuntu kwesinye isikhathi. Siyabonga-ke besibheka la insimo. Ngomhla ka-7 kuSeptemba sinenkonzo yamanzi ela eGoli. Uma ufisa ukuba ingxenye yayo u-1500 kanti uyabhuka ngo-600. Sobe sihamba nomkhulu Somahashi uzobe ingxenye yalo inkonzo yamanzi. Kuningi okuyobe kwenzeka uma ufisa ukuyihambela ungayisebenzisa inamba yakho nomkhulu Somahashi khona kuma-video njengamanje, or ungamthinda nami bese ngikunika inombolo kaMkhulu Somahashi ukwazi ukuthi ube ingxenye yalo mhla ka-7 la sikole sobe silapha emanzini empophomeni. Kuningi sobe kwenzeka amathunzi, ichitho, idalwa kube kuhlanyelwa kube kugezwa kube kuhle kakhulu. Siyabonga kakhulu. Be blessed.